sanibonani ya ninjani niyaphila sengivikile ngizontshela indaba zenu ke nani ngiyazi phela ukuthi nginithanda kalendlela yokuthi ngihlale ngintshela indaba zenu uyabo like ke mantombazane ngimbuyile ngize kunina futhi again yayibalo yonto like wena awukhethali like ngiyabuza like awukhethali ukuyixhaphaza lokhuzana like mami yawo nixhaphazelani lokuyiza nixhaphazelani lokuzayina igovenoiza unyayixhaphaza wena uyakhumbula into yakhe isamsulwa isathe bayikhumbula ingeviyihle oyiphephesana noboya izinga oyingathi ingeviyihle awuyikhumbula into yakho bayikhumbula hayibo musa uqhaphaza ikhofanoza kanje Monday usbu Tuesday umapeto Wednesday usifisa hayibo Thursday uqolani Friday usiphepelo hayibo umgqibelo usiphelele ngesonto uba ngizozuba ngengisho ukuthi ayanda ya ya wena nje uyayixhaphaza ilokhuza uyayixhaphaza hayi bayimosha laba mngani Monday hayibo Monday ibhekale Tuesday ibhekale Wednesday ibhekale bese bayigxisha istone mngani Stone mama nikhusha istone nina nikhohlakale kabi nina bathi ni alarm abanjani hayibo bathi mfudumalo eyakhiwe ngestone uzulelo yena uyazi ngikhuluma ngani izinto engizenza vele Jomi lezo hayi mina Choma ngenzi leyo nto Jomi no Jomi angeke Kodrum Jomi hayibo ngeke Kodrum Jomi masibanda phela lento lena ngathi ungavifela kancane yabo lezi zinto lezi ukuthi enzishise yabo hayi kodwa mina Chomi into kanjalo so yabo because phela lento masibanda yabanda vele iphenduka iCodroom uyacabanga iCodroom ibanda kanjani like msanukudlisa abafana iqhaphozi ungeke yabadisa abafana hayi so that's why benza business meisha thina sibani ke kumnandi